Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathanda umculo amaskandi kule channel. uMcineka ukhulume indaba enkulu ke yamadoda ke adonswa ke ngamakhala. Ukhulume ke uMcineka lapha ke ku live wakhe wageqeke amagula ke. Beka ke indlebe nawe ke nakho ke engusikele khona ke kuyona ke le video. Ka live we video kaMcineka siyabonga. Into yokuhlukumezana inkulu uyabona ukuprovela ukuthi ayikho insizwe ehlakaniphe ukudlula enye. Kulento yabantu besifazane kunendoda njengamanje ehlala emjondolo ayinaso ngisho isihlalo endlini ihlala phe kwekesi likaBhiya kodwa mawungena emjondolo wayo kuclean into ongazange uzuyibone ihlonishwa into ongazange uzuyibone umuntu mayilethela ukudla excuse me umuntu mayilethela ukudla uhamba ngamadolo phansi awufici ngisho iphela kuclean xa kukwenza bese kuba nendoda ethize ehlala estezi ehlala nomuntu esifazane nedouble story othi ungena uhlangane neplate eminyango nespoon uhlangane nemfaduko phansi nayo yonke into kodwa inestezi ibuka iTV u75 centimeters kodwa kunendoda ehlala phe kwekesi ehlala emjondolo ehlonishwa umuntu esifazane into ongazange uzuyibona uyabona ukuthi njengoba ngisho ukuthi kuya ngokuthi uqondanise kanjani nohlobo lomuntu okhona angani noma niyangizwa ni bafowethu ngizama ukunivezela ukuthi lolu uhambo lethu lokuthandana ayihlabi ngakumisa ayingaliphimbo ayingensizwa ukuthi ingakanani akuyi ngabusosha ukuthi uyisosha noma yini kuya ngokuthi ulalo uqondanise kanjani ngakho mantombazane lengcindezi enifaka kubafowethu bafethi serious iserious kunabantu besilisa abangakwazi ngisho ukukhokhela imoto zabo ngenyanga hayi ukuthi akaholi kahle uhola kahle kodwa uthandana nentombazane imali eyifuna ngendlela ukuthi ithi inyanga iyophela ifike vele nganasana lisenti ngoba kunaleli ishalambombo lentombazane ehlala na eligundane elidla imali yakubo kodwa kuba fowabo ngeke yenze lonto leyo kuba fowabo ngeke acela u10,000 namhlanje ngeviki elizayo acela u5000 acela u5000 kuyothi kuyophela inyanga usecela u1000 ngeke ayenze kuba fowabo nakubazala bakhe ngeke ayenze lonto leyo uyenza kuwe ngoba wena usiyo wakubo uyenza kuwe ngoba wena awuvundlanga nalokho alolodwa kodwa wena uyinikele kuyena ngenhliziyo uyamthanda ngayo yonke inhliziyo yakho uyibekile kuyena ngayo yonke into uyamthemba ngayo yonke indlela kodwa yena akakubuki kanjalo kunabantu abaningi njengamanje abaku relationship uma ngasa suspend emsebenzini for inyanga ngenyanga ezawuzobela umuntu athandana naye ngasenaye sebehlukene yabona lento majonge ngisho kunini ukuthi imajority yalaba ithanda yona ngani angikwakhele mntaka baba isibonelo saleli igama ngoba khona abazosala ukuthi ngisho ukuthini mangabe ngithi umuntu khona abantu besifazana akungathi bayasithanda kanti bayithanda bona ngathi kubuke phela uma ngabe seza kuwena aqala afaka imakeup ahamba ofuna inwele enza inzipho yonke lonto wena kodwa lozo zinto ubungayithandi lozo zinto zenziwe ngemali yakho zibe kuyena kodwa uza kuwe wena lozo zinto awunandaba futhi wena uyithandi lozo zinto lezo